Izibongo zikaMphephethu, inkosi yakwaVilakazi. uMphephethu ohlabana ngemkhonto, wemuka, washa izitshana neziziba, uwele emuva wela ngesihlangu, umaphikophiko ofulela kabonwa, kwamnyama endlini, umafelela, umama wemuka, ugwejo bomvu, ngiyamesaba, inkomo ehlala yodwa emthonjaneni, umthombo wengwavuma, ophuma phakathi kwey'ntaba ezimbili, kumbuzo omama namadoda, inkonke ecela kwezindi iziziba, ngacela kwey'ngcane ziyasha, umfishane undaba zinyathelwayo, undaba zemitha kwaziwa, hamba gwejiwe isabeka, hamba ubaphumuze, hamba sibane ngisebuka, kade wabatshela, baleka naba gwejo bomvu, babuyisele ey'ndaweni zabo, bafazelane nezindaba, baqhuba abafo, uwele nabo, bayezweni elikude, bayelapha inyama ingaziwa, inkunzi ethabele ezinye ziyayesaba, izithibele phezulu obonjeni zahlehla, othibe wehla inyembezi zaphuzwa amadododwa, inkunzi ethibele amasela, inkunzi ethibele amaqhawe, inkunzi ethibele izizwe, ubambathe bemyeka, bamcekula ngesokusa, esukeni samu ayigcine ngeguma, umahamba yedwana, ekhaya kube kuthaza, onamavele bemfuna ngezindaba, umahamba ezihlambulula, umahamba ezindikina, kuhle kwamadoda, wehla wenyuka gweje, umphipha zonke iy'khukhula, yemuka nabo silesibomvu, umawa ngenhloko, ngomsilakazi nyamazaneni, ngomsila, uma siphula kwasha imfula, kuthena bembuka, wawela ngawo amazibuko, inyengele zemnyama, kanti ibomvu siyayesaba, odume phezulu obonjeni, wadume ezihosheni zezintaba, wadumaduma ngombongo emfudlaneni, ziqu zemithi zabheka phezulu, impande zemithi zabheka phezulu, niyuzwile lowo mbongo, umbhungo wezulu, eladume emini omama bemuka, onyoni kayiphumuli, iphumuzwa ukulala, undlela ngiyayesaba, undlela kaziqedwa, owela ngawo wonke amazibuko, ukhala ngiyesaba, wabubula ngweje, ububula uzulu wanyakaza, bula izilwane zemuka, olandela imizila emagwala, ohambe ngendlela zonke, ohlaba isililo, amadoda emukwa, wadla izinkomo zamaqhawe, wadla izinkomo zamavaka, wawela ngezintuba ezingonzo, iziziba zasha amanzi, wacanda izindlela ezenile, wayewadundubala phezulu, wabashiya bemangele, ngimzwile omunye memeza, ethi ubani lo oba ngumsindo na? Kanti kusho iqhamfuza lomkhaba kunonophala, inhliziyo igcwele izimpethu nezibi, inkonke ebomvu, ububende bengwe, uyesatshwa, odleza kwangana, wadleza besuthu, wadleza amasala, wadleza amathonga, wagcina ngeza kwaZulu, ofele endlini wahlabana, wahlabene wayewawa, wawenkundleni, enkundleni yezinkomo, kwashona ilanga Mphephethu.